Lo mashonisa lo uyi-Nigeria. Ngaya kuye ngoba ngangidinga imali mhlampe engango-20,000. Mengiya kuye engitshela ukuthi izozala kube u-30,000. Ngihambise yokuqala u-5,000 wokuqala ngenyanga ezayo. Engitshela ukuthi bekufuze ngabe ngiyibuyisa isiphelele yonke kanye nenzalo yakhona. U-30,000. Yes, u-30,000. Okay, ngithi mina okay, bengingazi-ke kanjalo kodwa ngicela ukuthi ngikhokhe ngabo o-5,000. Then ngaqhubeka ngikhokha ngabo 5,000 shuthi iy'nyanga eziwu-6. Okay, ngaqeda yaphelela isikweletu sami kuyo. Still athi kanje ngisamkweleta. Hawu, kanjani ngoba phela sengikhokhile njena ngaqeda. Athi ngisamkweleta abuyisele ukuthi kwakumele ngiyikhokhe yonke. Uma ngingayikhokhi yonke iyazala futhi. Then uma kuwukuthi ngiyahluleka ukukhokha, kumele kube ukuthi uma ngikhokha ngamancunzu lawa, kumele kube ukuthi ngilala naye. Nginibingelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV. Bafethu, kuyintokozo kuyinjabulo kimi ukuthi ngaso sonke isikhathi ngibuye ngi-interact ngani, ngibuye ngixoxe ngani. Ngicela niqhubeke ni-comment, ni-like, ni-subscribe, nitshele nabangani benu, nitshele ngisho ogogo benu ukuthi nayi ishow yokubuka eMakhaya TV. Ngobani na isizathu sisodwa. Emakhaya doesn't mean rural, rural, whatever. Kusho home, like ekhaya kini. Ekhaya ngani na iy'nkinga zasemakhaya sisayikhuluma. Uzwe kuthiwa umfweni uyibulele ngenkinga kade ningamsiza ngayo. Uzwe kuthiwa umfweni uyibulele ngoba ubona ngathi kulo nyaka akuhlangananga akanayo imali yokuya ekhaya kanti beningamhlanganisela nomndeni nithi 1,000 naye abe nemali. Kodwa ngenxa yokuthi akafuni ukukhuluma, ngenxa yokuthi uyasaba ukukhuluma, ngenxa yokuthi nathi emakhaya siyajajana umuntu uma ekhuluma indaba inkinga abhekane nayo. Abanye sebegiya ngayo bethi hawu umbona nje uchithelwe umfazi. Umuntu akasakwazi ukunitshela ukuthi bafethu nginenkinga aningibhekise la ngenzakalo inkinga enje. Siyahlekana asi umndeni ngokuphelele. Ngakho sithi la emakhaya indawo ngoma ungathiwa uzanga la ekhaya ekukhumbuza ukuthi uma unenkinga hamba uyikhuluma nomunye umuntu. Mina ngiye ngithi okokuqala umuntu ofanele uyikhulume naye wakini. Uma wakho, ubaba wakho, udadewenu, umfowenu, umalume, u-anti, ugogo, umkhulu. Umndeni awulahlani kuye kuthiwa awukho umgqomo ukulahla omunye umuntu. Ngakho ngiyafisa ukuthi nani ekhaya lakini ningalahlani. Zonke iy'nkinga enizobe nibhekane nazo kulo Disemba niy'xazulule, nihlale njengomndeni, nibuyisane, nithelelane amanzi, imindeni iphile, konke kolunga. Nginodadewethu la osibhalele wasibikela isitori sakhe esingiphathe kabi kakhulu ngenxa yezinto ezenzakala njengamanje. Kodwa ngiye ngithanda ukuthi umuntu ayixoxele yena kungabi yimi engimxoxelayo. Sisi wami, ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele eMakhaya TV. Yebo, bhuti wami njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami bhuti. Hayi sikhona. Isono ukuthi izinto ezimbi zenzekale kubantu aba-right. Kodwa-ke ayikho into esizoyisho. Kwenze njani sisi wami ngingasasho ishow ethi kwenzakalani? Kwenze njani? Shuthi ngumuntu osebenzayo yazi bhuti wami. Bengisebenza ekhaya kwenzeka isifo. Kwaba khona umuntu oshonayo. Ngoba imina omdala emndenini and kubhekelele kumina ukuthi imina engizokwazi ukuthi ngisize. So ngangingenawo umashonisa, umasingcwabisane owawungangisiza. Okay, ngahamba ngayozama i-loan ngakakwazi. Ngahamba-ke bangiyalela umashonisa okhona. Lo mashonisa lo uyi-Nigeria. Ngaya kuye ngoba ngangidinga imali mhlampe engango-20,000. Mengiya kuye engitshela ukuthi izozala kube u-30,000. Shuthi asixoxanga-ke kahle ukuthi uma kumele ngiyikhokhe kanjani imali. Okay, ngithi ngizokhokha ngo-5,000 cause nami kumele kube ukuthi ngiyakhokha, ngihlala emqashweni, ngithenga ukudla, ngikwazi nokuthi kube khona futhi engiyisa nasekhaya imali. Okay, ngihambise yokuqala u-5,000 wokuqala ngenyanga ezayo. Engitshela ukuthi bekufuze ngabe ngiyibuyisa isiphelele yonke kanye nenzalo yakhona. U-30,000. Yes, u-30,000. Okay, ngithi mina okay, bengingazi-ke kanjalo kodwa
ngicela ukuthi ngikhokhe ngabo o-5,000 then ngaqhubeka ngikhokha ngabo 5,000 shuthi iy'nyanga eziwu-6. Okay, ngaqeda yaphelela isikweletu sami kuyo. Still athi kanje ngisamkweleta. Hawu, kanjani ngoba phela sengikhokhile njena ngaqeda. Athi ngisamkweleta abuyisele ukuthi kwakumele ngiyikhokhe yonke, uma ngingayikhokhi yonke iyazala futhi. Hhayi, okay, ngithi ngibuye ngizokhokha angithembise ukuthi uma kuwukuthi angiyikhokhi imali yakhe uzongibulala, kanti futhi uney'nkabi yena nomndeni wami futhi nawo ungawubulala uma ngingayikhokhi. Then uma kuwukuthi ngiyahluleka ukukhokha, kumele kube ukuthi uma ngikhokha ngamancunzu lawa, kumele kube ukuthi ngilala naye. Ngoba nami-ke ngangisabela ukuthi-ke uzongibulala, kungene nomndeni wami kule nto, okay, ngavuma-ke. So njalo bekuthi uma ngimkhokhela sengihambisa ngabo labo 5,000 alale nami. Kube ukuthi njalo uma kuwukuthi siyalala ngoba vele le nto angiyifuni le nto yokuthi mengikhokha kumele elale nami ngoba ngiyakhokha imali yakhe. Nginga-understand ukuthi yini ndaba kumele ukuthi kube ukuthi ngiyalala. Lokho kwakwenza ukuthi ngifile ngazuthi ukulala kwami naye kuba ngathi i-rape. So bengifuna usizo ukuthi ngingenze njani mhlawumbe ngoba le yokulala naye ngoba akusikho ukuthi ngisamkweleta ngoba ngakhokha. And imali esengiyikhokhile isidlulile nakule okwakumele esasivumelene ngayo ukuthi kumele ngiyibuyise. Yeah. Hhayi-ke sinenkinga entsha-ke manje. Okay. Ngaphandle kokuthi ngize ngijaje ngoba phela kungenzeka ukuthi ngiyamjaja umfowethu lo kanti isitori angisizwanga. Ngokwakho uyasebenza ku-right. Kwavela isifo ekhaya. Awunamasingcwabisane wokungcwaba umuntu owayelimele. Wathi uthatha iloni ebhenki bakuchitha. Wathatha u-20,000 kumashonisa engicathi uzala u-50%. Ibuyisa u-30. Nase nishaya idili-ke ngoba uyahluleka ukubuyisa u-30 ufuna ukuyikhipha ngama-5 ukuthi uma ukhipha nga-5 kufanele alale nawe. Ngabe ngizwe kahle? Yebo, uzwe kahle bhuti. Okay, kushuthi lama 5 uma wakhipha fanele uwakhiphe kawu-6, 5 times 6 wenza u-30. Usuqedile manje? Yebo, ngase ngiqedile ngawakhipha wona lowo 6 months. Kodwa ukulala akupheli. Phili kusaqhubeka ngoba usafuna ukuthi mengiza ngilethe imali yakhe ngoba usathi ngiyamkweleta ngoba kwakumele ngiyibuyise yonke. Kusaqhubeka kumele ngibe ngiwabuyisa lama 5,000 lazi nokulala ngaphezulu. Okay. Ngokwakho ngizwile uthi ngoba awumthandi futhi nalento eniyenzayo niyithandi manilala kuba ngathi uyakuphoqa. Ngokwakho nje umuntu wesifazane uma ubheka uyakuphoqa noma navumelana cause ekugcineni siyemakhaya TV ngenhlahla umthetho siyawazi sibuye sisebenze nathi enkampanini yabameli sinabantu esizwana nabo abangabameli umthetho nje siphila nawo. Asifuni ukuthi siphoste le video mase sesiya kumuntu ethi samdefame sambiza ngomuntu odlwengulayo. Kanti asifuni ukuthi sithi siyakusiza sikubalekele ukuthi okungenzeka ukuthi akhona ama-element okuthi wakudlwengula. Ngokwakho navumelana naba ne-agreement ukuthi nizolwenza lokho noma kuyinkani. Ngagcina ngavuma khona ukuvuma ngoba wayesengisongelile ukuthi uma angikwenzi uzogcina sengibulala ebulale nomndeni wami. Okay. Ngicathi wonke umuntu emakhaya uzwile udaba lolu selibucayi ngenye i-dimension. After u-30,000 lo owawukhokha ngama-5,5 ikhona osayikhokha noma usakhokhi? Ngisakhokha phela ngoba uthi kwakumele ngiyikhokhe yonke ngenyanga elandelayo kwakumele ngiyikhokhe yonke. Uma ngingayikhokhi
iyazala futhi. Okusho ukuthi yena uthi uma ukhokha 5 ayizalise, ukhokha 5 ayizalise. Yebo, beyizalisa. Kahle kahle somkolota imali ey'poki engapheli. Hhayi, shuthi ayiphi ngampela. Cha, lokhu kwenzeka-ke ngesikhathi esibi ezweni la okuney'mashi kuthiwa bahambe. Ngeke sisho-ke thina njengamanje ukuthi akahambe ngoba ungathothula eSouth Africa ngokusemthethweni ngoba phela abathiwa abahambe yilaba abangekho la abala eSouth Africa ngokungekho emthethweni. Ngoba mina ngiye ngikholwa ukuthi ngeke usuke ezweni lakho mangobe bese ufika la wenza into e-right. Ekubeni vele ufike ngendlela e-wrong. Kodwa sizozama ukuhlanganisa usisi namaphoyisa nenhlaka eyi-right ngoba nayo lento yokushonisa into e-wrong nje ngokwase-South Africa. Omashonisa ba-wrong. Kodwa ngenxa yokuphila komuntu omnyama bakhona omashonisa. Kodwa uma sizothathisa abantu imali ey'poki ngoba mina ngicathi umuntu uma sekukhokhela imali yakho kanye nenzalo sekuphelile. Sekuyicala ukuthi umfowethu lo bese ekhokhisa usisi emva kwalokho. Nakhona umkhokhisa usamenzisa izinto angayithandi. Sizocela nje ukuthi iSouth Africa isilekelele aboshwe. Nathi-ke ngokomthetho sizoyidimanda imali usisi ayikhokha after 30,000. Nje sizozama sizothi emva kwale mali owayikhokha after 30,000 imali yakho fanele ibuye. Yabo. Bese-ke sidila naye according. Ngala enye indaba sizozama ney'nhlangano lezi ey'khona esiyibonayo ku-social media zibachitha ziliswana nabo o-Human Rights Commission. Isona sikhathi sokuthi-ke manje ngoba phela eyi ngangayitshela ukuthi ngizoze ngikhulume amagama okulwisana nabantu nawokucwasa kodwa-ke isimo ngathi sogcina singiphoqa ukuthi nje ngibacwase. Kodwa sizozama ukuthi yonke into siyenze ngendlela e-right sisi wami. Ngixolise ngesimo esikwehlele. Akekho umuntu owayefisa. Futhi akusuwena umuntu wokuqala most abantu eSouth Africa uma bevelelwa isifo bangena ey'kweletini. Kuyimpilo yomuntu omnyama ozamayo eSouth Africa. Kodwa lokho akusho ukuthi kufanele kuhlukumezeke. Okay, ngiyabonga kakhulu bhuti. Cha, ngibukele emakhaya ngizocela ukuthi niqhubeke nibukele nisiphe ama-advice abhekelana nalolu daba. Niqhubeke nokujoyina izibhethu. Izibhethu isona sponsor sale show le esisiphethe kahle kakhulu. Ngicela ukuthi niqhubeke nijoyine izibhethu nisebenzise i-promo code ethi STIA50. Emakhaya TV iyohlezi inithanda. Bafethu nami emoyeni angisekho right. Sengijahile nje ukwazi ukuthi umlisa lo uhlalaphi kanjani usebenzelaphi. Mhlambe nami nganginika nje u-30,000 kulo December bese ngingambuyiseli ngibona ukuthi mina uzongisabisani. Nisale kahle emakhaya.